Amahostela ikakhulukazi iCleveland nakwaMashu adume ngezigameko zobugebengu obushaqisayo okubalwa kuzo nokubulawa kwabantu. Izibalo zakamumva zikhomba ukuthi kubikwe izigameko zokubulala ezingama-68 esiteshini samaphoyisa saseMlazi kwathi esaseNanda zaba ngama-68 phakathi kukaMasingana kuya kuMbasa kulonyaka. Ngokusho kwamaphoyisa, amadoda ayishagalolunye abephuza utshwala kwenye yezindlu ekublock 57 ehostela iCleveland ngesikhathi amadoda engaziwa evulela ngenhlamvu ngaphambi kokuba abaleke. Iziphathimandla zithi ithimba lamaphoyisa esifundazweni lizophenya ngalesi sigameko. So far they have established that there were 12 people in total in the room where the shooting occurred. 2 of the occupants were unarmed whilst 3 were injured. This included the owner of the room who jumped through the window of the second floor room. His injuries were as a result of the fall. Sadly, one of the injured has passed away in hospital, bringing the death toll to 8. Police are investigating 8 counts of murder and 4 of attempted murder. The motive still remains unknown at this point. Khona manjalo iphini likakhomishana wesifundazwe obhekelele ezamaphoyisa lihole izinhlaka ezahlukene ngolesihlanu ebusuku ezindaweni ezihlonzwe njengezinobugebengu obuningi esifundeni saseThekwini. Izibalo zikhomba ukuthi izibhamu ezingekho emthethweni yizona ezisetshenziswa kakhulu ukubulala. Amaphoyisa anxusa noma ngubani ongaba nolwazi mayelana nokubulawa kwabantu eCleveland babike emaphoyiseni. Akekho osaboshiwe mayelana nalesigameko. Ngingonhlakane Phumagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.